Mana ngicela ungayindluli le video. Uyazi ukuthi uNkulunkulu kusize ngane kulonyaka. Ungayindluli le video. Bathi uNkulunkulu sizoyisizayo. Bathi uNkulunkulu uhlangabeza umhlangabezayo. Lalela la. Ngeke ukwazi ukufika edown ungayigibeleli imoto. Ngeke ukwazi ukufika edown ungazange uyobhadala. Ukuze nawe wazi nangelinye ilanga nangabe ugibela imoto ayithathe endlini. Kuzofuneka uhambe uyongena emotweni, imoto ikuthathe kubeke edobheni. Kushuthi akekho umuntu okwazi ukuyisiza ngaphakathi kungekho something ezomlekelela. Yonke into iyamlekelela umuntu. Lalela la, uyazi ukuthi lo nyaka ukuphathe kamnandi ngani. Ngiyazi ukuthi lo nyaka abanye ubaphathe kabi uphele ukhala. Lokho kwenzakela bekufanele mhlumbe kwenzele noma bese kufike isikhathi sakho. Sengidlulile mntakamama. Osekubalekile ukukhulekela ukuthi uNkulunkulu kwenzekile kodwa ucela ukuthi ngabe esaphinda futhi ekubuyise wena. Mamela uzophumelela wena. Singakhohlwa. Yasibona isibane ngisiphethe la. Isibane sizobe sikhanya Alex lapha eMalboro. Isibane ngizobe ngisikhanyisa khona lesi. E-community hall eMalboro eAlex. La soxhumana khona. uNkulunkulu sizoyisiza mntakamama. Lesibane lesi ngifuna sizokhanyisela impilo yakho. Wonke umuntu osondelene neAlex engakhohlwa. Ngiyeza Alex. Nangabe wena uyayazi address yalapha engisho khona, uyibhale la kuma comment. Ngoba ngizokutshela namhlanje ukuthi uNkulunkulu usizoyisizayo. Ayindluli le video. Ngiyakukhulekisa ezintweni zakho zonke ngalesibani. Ngithi ngicela uNkulunkulu ekukhumbule. Wena ngenze kujethe ukholelwa kwinyanga yeshumi. Inyanga yeshumi khona lo muntu osemva kwakhe omsebenzisayo. Ngenza futhi ubona inyanga yeshumi incanyana nje ukuthi akusengumfana omncane. Kodwa ngemuva inkulu le ndoda engihamba nayo. Ngiphethe indoda enkulu. Inkulu kakhulu bafana bakithi. Ngifuna ukukutshela ukuthi leli shumi ligilima leli shumi liyakwazi ukusiza umuntu osendlini. Mamela, ngiyakuthanda, uNkulunkulu ekubusise. Le video ngicela ukuthi ifinyelele nakwabanye. Umtshela umuntu ukuthi njengamanje ngomhla ka-16 asidibane lapha e-community hall eAlex eMalboro, ilapha engizobe ngikhona. Ilapha engizobe ngithi ziyenzeka khona. Iyakuthanda inyanga yeshumi. Lalela. Umbhede nozolala kona uyazi ukuthi kufanele undlule. Lalela ke ngeke uvele uyindlula umbhede. Bathi uNkulunkulu sizoyisizayo. Kunabantu abafezekile amaphupho abo abazange belala. Kunabantu namhlanje abahamba ngeemoto abavelanga bafika bahlala emotweni. Namhlanje uNkulunkulu bakhumbulule inkosi kubusisa.